bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili inkezo mina ngomfeza kuntuthu ngakhumalo bathi ila sibona amakomenti mhlawumbe mangabe usemusha la ekhaya uzophinde ngicela nje show to subscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu umculo maskandi uZanefa Ngidi lapha uthembisa kakhulu ngealbum yakhe entsha ka2022 azoyidedela nje kungekudala lapha nabantu ke besala bamangela impela indlela uZanefa Ngidi abonakala sifaka ngayo yaziphose enyameni lapha nakunsizwa iyale phansi amadubatuba emdletsheni iGcokama elisha abantu abazi impela ukuthi lento isuka phi nje kulama post ekulezi insuku impela abonakala impela akadla lapha kumthandeni umvuka amanqolo epostini eyokuqala ikufakile lapha uZanefa Ngidi ubhala ukuthi waphinde wathi uzogcwalisa iOrlando Stadium efuna ukuvala umgodi kamgodi wasethi umona olempandlanyana wasethi #exova Ngidi lapha nakwenye futhi post efike yalandela lapha ufike wathembisa abalandeli bomculo maskandi ukuthi yeze album yakhe ezophuma nje kungensuku uzatshwala wasethi isihloko sala lapha sithi iGcokama elinjani abantu impela bashike bezibuza ukuthi ngabe impela lo mculo uqondeni ngempela mangabe khipha iCD elibhekisela lapha kuyiGcokama leshi mhlawumbe mina uzothini wena kwakho ukuphawula ngalolu daba mhlawumbe hlanga comment section sike sidinge de khona lolu daba ngazo kwethu izona ezihamba phambili kulesikhathi samanje ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bese ningilandela ku Facebook @redinkezo nesiphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.